uMangqongqo labagengeshe wa umzukulu uGalani Sibona uMalakazana. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngokungavumi kwemali, ukuthi uma imali ingavumi ukuphunyuka wenze njani, yini ekufanele uyenze ukuze inhlanhla yemali yakhe iphinde ibuyele kuwena. Kodwa ke lokhu ngizokuchaza kube izigabana ezithanda ukuthi ukuze uzobona nawe ukuthi ungena ngaphansi komuphi umkhakha. Ikakhulukazi esikhathini samanje siphila kusona, imali is very spiritual. Ungayithatha kancane nje wena imali ukuthi it's just a piece of paper, kodwa imali is spiritual ngenye indlela ongakazi uzuyibona. Futhi uyakwazi ukuthi uvalwe emalini. Qaphela ukuthi imali uyinika bani ngasikhathi sini, futhi ukugwema ukunikeza abantu ucash. Into ethithi imali njengenani umuntu mofuna ukumsiza umubuza ukuthi unenkinga yani, achaze bese uyahamba uyothenga leyo nto ayidingayo. Medinga imali yokugibela ke kwenye inkathi ubolalela igazi lakho, kodwa kuhle ukuthi nakhona ukuthi imali uthi awunayo, ngoba abantu abasafuni imali ka drink nje manje kuphela, ngoba sebeyazi ukuthi umuntu umecela imali ka drink sekunokuvaleka. Umuntu usevela acela imali nje ngathi ufuna usizo oluthize kanti uyokuvala wena emalini. So wena inkathi nje you have to say no, ngoba silimala kakhulu sithi sisiza abantu bese ugcine ulimala wena kanti uyasiza suvaliwe emalini. Khona ukuthi omunye umuntu ke uzasha athi ongenani ubomenzela noma i-wallet noma u-cash send noma umfakele imali etolo. Hayi, let me tell you angithi yonke into spiritual. Buka kwenze njani, uyahamba yena ayikhipha imali yakho le wena omnikeze yona, not that ukuthi it's the actual, it's the physical one, but bambala yonke into spiritual. Ayisithi wena umfakele mhlawumbe u250, umfakele noma umenzele u250 ngo-cash send, ebese yena eyikhipha imali ebese yakufonela ngesikhathi ethi ngiyitholile imali, ongithumelele yona sekuduma izulu. Angithi kufana khona isivumelwano, lento ngifuna uyibone, khona uke wenza isivumelwano nomoya womkhathi, wenze isivumelwano nomoya womkhathi ungaqondile. Ingakho inkathi akufanele uvume noma yini. So imali ke na spiritual, ngisho ngayifaka imali ku-ATM noma esitolo noma kuphi, uma yena ke wakufonela wathi imali sengiyitholile, wena was spiritually izwi lakho is binding. Ukuthi wena lo muntu umnikezile imali, usuyavuma ukuthi umnikile imali. Kanti mhlawumbe ukhuluma nje into zakho useyisethile la, ukumeke nje wavuma ukuthi umnikile, alidumela imthatha. Ingakho kubalekile kwenye inkathi ukuthi uhlala ugeze. Uyabona khona lesisho sithi wamuhle ngathi ugeza ngobisi, ubisi liyageza, ngoba ubisi mawugeza ngalo kunezinto zakhe ezinokuvuleka ezinokuqaqeka. Khona ke into esetshenziswa amakhehla kudala ayesebenzisa uju lwenyosi namakhekheba, ahlala ahamba utapinyosi amakhehla axuba uju namanzi ahlanganise nento ethize bese yageza, ngoba ayesuke evula umcebo. Kodwa ke ake sikhulume ke manje ngokungavumi kwemali ngezigaba zakhona. Khona ukuthola ukuthi imali ayivume kanti idlozi lakho elinqaba nayo, cause phela kuhlukene kabili. Khona ukungavumi kwemali ngenxa yokuthi wathakatha wavalwa, khona ukungavumi kwemali ngenxa yokuthi idlozi lakho qobo kithongo lakho ke liyanqaba nemali. Uthini manje uNkomosi? Ukushona komuntu kwenye inkathi ongakufuni, ukhulumelele lapha eboxini uthi wena ke ngisho nasekufeni angikufuni ukuthi uhlangane nento ethinta impilo yami, ngoba
suke senamandla amaningi lo muntu ngale. Na ake ngibuyele la. Khona ukuthola ukuthi imali ayivumi kanti idlozi lakhe linqaba na imali alifuni ukukunikeza lona ngenxa ukuthi mhlambe alineme konto wayenze ngekho right laphatheka kabi. Lokho futhi kunendlela yokulincenga ulithambise igcine ilungile. Khona ukuthi alifuni na ngenxa ukuthi lifuna ukubona uhlupheka. Lifuna nje ukubona nje uthole kanzima nje. Likunikeze imisebenzi lento ethinta imali ungayitholi. Funa lokuncenga ngenkukhu lokuncenga ulithambisa ke lelo lokulihlabela ke liyancengwa ke lelo. Yabo manje ukuthi idlozi lakho lelo elinqaba nemali ulokuncenga lokuhlabi ulokuthi nje thasi inkukhu lokuthi ulokuthi hayi manje ngavula imali ngonihlabela imbuzi. Yabo ulokuncenga lokuncenga igcina lithambile ligcine livumile. Ngoba phela at the end of the day nabo bayakudinga ukudla. Ebese kuzoba khona ukuthola ukuthi ke idlozi lakho ke noma inhlanhla yakho ke manje ivalwa ukuthi wena wathakathwa. Ayisiki inhlanhla yakho ke manje wathakathwa ke manje. Ukwenza kanjani lokho? Uma inhlanhla yakho ivaliwe wathakathwa. Kufuna uhlale ugeze ngoju. Noma ufuna uhlale ugeze ngoju. Ulifake nje emanzini aclear abandayo bese uyahamba uyogeza. Ugezela manje lokuncenga inhlanhla yakho ukuthi ivuleke. Geze ngobisi. Futhi ubuphahla ukhuluma nabantu abadala ubacela ukuthi inhlanhla yakho emali evaliwe ucela njani ucela ivuleke. Okuboshwa emkhathini kusuke kuboshwe ngezwi. Nawe futhi okuboshiwe ngawe unamandla okukhulula ngani ngezwi wena ngoba ngaphakathi kuwe ukhona uNkulunkulu. Futhi wena unamandla wena ukukhuluma nomkhathi uxhumane nomkhathi utshela ukuthi yini oyidemand ukuthi uyenze manje ngempilo yakho. Angikhulumi mina ngokuthandaza ngikhuluma ngokukhuluma. Ukuthandaza kwafika nabezizwe thina uNkulunkulu siyambikela asithandaze. Ngoba uma uthandaza ugcina sokukhuluma into eziningi ngesikhathi esodwa kodwa uma ubika leyo nto ekuhluphayo yangaleyo nkathi na umkhathi ubikela uthi usho ukuthi imali yami inhlanhla yakho ivaliwe ivalekile. Ngicela ke okwenziwa ukuthi kuvalwe imali namhlanje ngiyakukhulula bese uyememeza imali ukuthi ayibuyele kuwena futhi. Ukuzilapha kuqala kuwe ngaphakathi. Ila khona abantu abadala ke sebengasukuma khona ke bekukhombiseka ukuthi awukuhambe yokobani bazokusiza noma awuthathe ini nani uyisebenzise yona ezokusiza ukuze kuqaqeke lenkinga yakho ngoba bayabona ukuthi uyazihlupha ngalento enjani ekuhluphayo. Ayibona? So angifuni ukuthi nihlale imali spiritual kakhulu, very spiritual into ethinta imali. Ngoba kwenye inkathi uzothatha imali umupha umuntu kanti umuntu ngale mali usudesa ngomphefumulo wakho wena ukuthi manje ebusuku uthwebuleke. Abathakathi bakhona la ngaphandle banzima. Yabona nje khona ingoma ade ngiyizwe ethi asilwe nabantu sila nemimoya. Izinto zethu zonke zike emoyeni. Yonke into iqala emoyeni before ifike enyameni. Okubona emoyeni ukukhulekela ukuba ukutshela ekuchitha okuhle ukukhulekela kwenzeke kuwena. Bese ugwema ukuhamba uxoxa, uhlale phansi uthula ubuka umlabalaba uyidlala. Umathongonya uhawawa okhafulo sekubolile. Umzukulu ukana nesibona umalokazana. Usimonyo sentomba khophoza umkhwekazi. Uyabonga.